ubhekene nosibhekene ngalezo ebezingoma zomsizo ukuze lesithi zazi ingoma zomsizo ukuze uthole ukufana nami uqala uzenze wena ukuthi ungalunga ingoma zomsizo lezo ebeyithanda yizo futhi kodwa ekugcineni kuthe makuqhamuka kwakhona abantu asebedideke sengazuthi manje mina sengiqala manje ukucula ingoma zomsizo mhlambe noma ingoma ezishishilizayo nje-ke ngicela ukuthi nazi ukuthi ngeke ngiyeke ingoma enjalo ngoba kunabantu abaningi abayithandayo kakhulu futhi angiyiculi ngoba ngisuke ngiyibhekise kubani anginanxa namuntu mina umuntu enginenxa naye ilo nenxa nami futhi-ke into eyenza ukuthi ngibe nenxa nalo nenxa nami ukuthi ngoba akekho umuntu nomuntu angayethu engimehlayo kunabanye nje ngiyinsizwa ezithembayo kakhulu. Ngiyabonga kakhulu kubalandeli bami ngiyabathembisa ukuthi ngisazohlala ngikhona la endimeni yomculo kuze kufike ekugcineni kwempilo yami futhi-ke yonke izinto engizenzayo ezinhle abayithandayo ngizozenza ngesikhathi besathanda bona uma bengasathandi futhi ngiyozwa nabo kanjalo-ke ngiyabonga kakhulu ngifisa umculo kaMaskandi uqhubeke nawo wonke nje kumculo la eSouth Africa siwubona uyaphambili udlondlobala nabasakazi-ke beshintshe izinto abenza indlela abasebenza ngayo abanye beqhubeke bebambe lapho babambe khona ngoba mangisho njalo kunabasakazi esibaziyo ebenza imisebenzi kahle njengobhodloza nokhansasi woKhozini mhlambe noSaba Mbixane ngomhlobo wekunene abasakazi esibaziyo hayi lokhu namhlanje sekuthola ukuthi kunomsakazi osekwazi ukutshela abalandeli bomculo nabalandeli bomsakazi ukuthi inhliziyo yomuntu idle kuthandayo kodwa lowo muntu lowo usebenzela umphakathi. Kunabasakazi abadumile esibaziyo bebenza izinto eziphilayo so bonke laba basakazi abasha sifisa ukuthi bebe yilona.